Welcome to our brand new show called Udliwa Yini, whereby sixoxisana nabantu ngezinto ezibadlayo ngaphakathi, okunzima okungelula ukuthi bexoxe ngazo. Kanti-ke igama lami ngu-Andisa Ngwakadlamini, the real Sibakhulu Magaduzela, Umzizi Sanibonani. Namhlanje-ke nginiphathele uLwandile Vilakazi, ake sizwe udaba lwakhe. Uyaphila-ke Landini? Uke wasivezela la ngenkathi usibiza ukuthi uhlala no-anti umkhulu, ube umuntu uyabo okusizayo ngakwezezimali. Uhlala kuphi umkhulu? Uhlala eGoli. Oh, usebenza khona eGoli? Oh, okay. Abazali baphi ngoba uhlala no-anti? Asho. Okay, so singakho uhlala no-anti ngoba kasona labazali. Alright-ke manje-ke awukusho ukuthi u-anti ukuphethe kanjani? Ngiphethe kahle. Umkhulu ufaka imali yena uyayithatha. Iphuza utshwala. Apho mina ngingatholi lutho. Akakuthengeli izinto zesikole nani. Angithengeli. Ukuyaveza ukuthi enana nokudla akakuthengi. So manje umuntu nje odla ngokomakhelwane. Awukazi uzame mhlawumbe ukumtshela umkhulu noma omakhelwane noma umuntu omdala nje nawe cause othisha baye bethi abafundi benenkinga aboze awukazi uzame ukubatshela Uthi anti mangatshela bonke uzoshaya. Oh, bekusabisa ukuthi uzokushaya. Oh. Yakuzwa. Manje-ke awusabi-ke njengamanje ukuthi mhlawumbe u-anti ngabona noma kanjani. Yasaba. Mina ngizokunikeza isiqiniseko-ke sokuthi hayi yabo ngoba ususithintile usezandleni eziphephile manje ngoba sizozama ukuthi sixhumane nomkhulu ukuze sizwe ukuthi sizwe ngaye sibonisane naye ukuthi okay njengamanje siyabonga phela bakhona abantu mhlawumbe abafuna ukuyisolvela bona ngokwabo ebese-ke nathi-ke siyangenelela-ke nabantu bakithi bakanakhunja baka-social services. Angithi uyona iqolo uyalihola? Kusho ukuthi udla imali ezuthi udla imali lekamkhulu nemali yakho yeqolo. Ngiyakuzwa-ke kodwa nje ukhululeke udaba lwakho akube sizoluthathela phezulu. Babukeli yona le ndaba ebuhlungu yokuthi ingane iphile ngaphansi kwalesi simo ekubeni uhulumeni eprovide izinto ezifana njengesibonelelo sokubhekelela ingane njengoba uzwa nje negama lakho nokusho khona ukuthi le mali le eyazo vele izidingo zengane mase kuba khona ke umuntu oyisebenzisa mhlambe ngendlela ekanje akusalungile because uphula umthetho lo muntu loyo engaboshwa ngisho nokuboshwa nawe mbukela lapha ekhaya makuthi khona mhlambe umuntu omaziyo owenza lento le wrong because ibhlungu lento enganeni nengane nje ayikhuli kahle ikhula inenhliziyo embi ebantwini makukhona omaziyo usibhalele noma uthinte abaseduze ngaba ukwezomthetho noma amakhansela mhlambe aseduze ukuze lento le izokwazi ukuthi inqandwe. Babukeli bethu abahle luphela lapho-ke uhlelo lwethu lanamhlanje. Ningakhohlwa phela ukhomenta sizozwa uvo lwenu ngalolu daba. Lento iyahambisana. Comment, like and subscribe. Kanti-ke for me and my team it's a wrap. Siyabonga ukuthi nibukele.